Ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Ngelinye ilanga lapha eThekwini unyaka ka2015 kwafika umakoti owayesuka endaweni yasoThongathi. Sasesethempelini lapha enkabeni eTheku uthi lo makoti mayebika maNazaretha ngizocela umthandazo ukuba lapha ekhaya ngangiganele kulo. Kwahamba umyeni wami, kwahamba umama ozala umyeni wami, kwasekhamba usise sasigane naye indoda eyodwa. Othi-ke lo makoti sengaze ngabaleka ekhaya ngoba ngasala ngedwa mabehamba labantu emhlabeni. Kodwa njalo ukusithela kwenhlamvu yelanga baqhamuka laba abantu esangweni belandelana sebafa. Umama uhamba phambili bese kulandela umyeni wethu bese kuba yilona wokugcina esasigane naye. Othi-ke ngabaleka sengihlala kithi ngoba into eyangibalekisa kade kungcono laba abantu bebefika ntambama behambe ekseni. Othi kodwa manje bagcina bengasahambi sebehlala khona nendlu abahlala kuyona sengayikhiya ngoba ubusuku nemini sebuyafana. Base samba sithatha umfundisi ungema siyothandaza. Mangabe kwafika wahlalwa ngaphandle. Wayesesondela lo makoti wavula isango kwangena kwachelwa. Sase kuyachelwa wayesethi umfundisi akavule nalendle evalwe ekhiyiweyo. Othi-ke lo makoti ngiyesaba ukuyivula lendlu ngoba iyona le abahlala kuyo. Wathi hayi ingane yakwethu ivule kulungile manje sekufike ushembe. Wayeseyivula lo makoti indlu ngampela naba abantu bahlela umama esililini somama nansi lensizwa ihle ngapha. Inkonzo yakhe noma umthandazo wabanjwa abantu behlele eminyango besaba ukungena endlini. Yathi mayiphela inkonzo kavuka nathi wayeseyabuza. Othi-ke mfowethu ngoba kanisekho emhlabeni yini enixoshe ethuneni sithunywe ushembe. Ethi-ke lensizwa cha mfundisi njengoba ubona sibuya silandelana sobathathu. Ngathi mangihamba emhlabeni ngafika ngaphikwe ezulwini. Nomndeni wakithi obaba nobabamkhulu bafike bangixosha. Bathi mina ngathatha ingane ngayigibeza pheko umakoti noma kankosikazi wabo. Othi-ke obuzayo kwenzeka kanjani lokho? Othi mina ngaphenduka ngangaloni Nazaretha. Kodwa ngesikhathi ngaganwa ilosise nengane yodwa. Sathandana nje ngamthole nalomntwana ngamlobola wagana lapha ekhaya. Ngokuhamba-ke ngomsebenzi ngase ngihlangana nendaba kaShembe emazweni engangikuwo. Ngayithanda le ndaba kaShembe ngabuya nayo. Ngazoyitshala lapha emzini kababa. Othi mangabe sengiyitshalile bayithanda noma mewayithanda noma kodwa ongiganile wayithanda sase siyahamba siyokhonza kaShembe. Kwathi masi phakathi nalolu hambo wayesethi umama ongizalayo mfana wami njengoba uganiwe nje uyazi ukuthi awukabi naye umuntu oyokuzalela indlalifa. Awukabi naye umuntu oyophatha umkhonto namzukwana ulele ngomhlanje obekwethungeni. Ngiyabona lapha kule nkonzo esingene kuyo mntanami imfundiso kaShembe inhle. Wathi kusafanele uganwe mntanami uthatha intombi eyofika lapha nekhaya izale inkosana noma umafungaso okanye ogwaza ithuna. Ethi-ke lensizwa ngabe sengibuyele emuva ngaxoxa nalo ngiganileyo. Akazi abanankinga wangivumela wathi hayi kulungile baba. Mangabe besho njalo vele inhloso yokugana kwensizwa kusuke kukuvusa umuzi kayise. Basevuma lo makoti kwakuhle yakhetha lensizwa ebhentshini intombi ahambe ayilobola. Othi mangabe isilobolile bahlanganise eparadise kwabazinya ngezimbalwa zawushaya ekhaya. Ethi-ke lensizwa inkinga yonakala ngesikhathi sekuthathwa lembuzi okuyiyona ebikumakoti emsama. Ngasi-ke
noma thina amaNazaretha siyababika laba bagane emakithi noma lokho agcina umakoti ngembuzi eyayiphelezela inkomo yomqhoyiso uhlele emagcekeni akini njakazi umbike ethi-ke lensizwa ngayithatha lembuzi wayesethi umama uyabona-ke manje ngoba usuye emsamo lona yombika emsamo uhlambulukile uyihlambulukela izalukazi uwahlambulukela amakhehla uma umbika lo makoti ngoba ungene intombi la ekhaya okushuthi uyena omdala uyothi mawufika emsamo bese uthi nanga unkosikazi omdala ethi ngampela lensizwa ngalilalela izwi likamama ngakwenza othi ngambika lo makoti lapha ekhaya akuphelanga isikhathi esingakanani ithi ngahlabeka ngase ngiyahamba emhlabeni imshiya lo makoti nenansuku ehlaza akakathola ingane lelo kwakuthiwa uzofika izale lapha ekhaya ethi ngathi mangifika ngaliyana bengibuza obaba ukuthi lokho engikwenzile ngithatha umakoti wabo ngoba lengane yangigana yayikhethwe yibo neinkomo engangilobole ngazo kwangeke ababa eyishiyile ngenziwe yini ngithatha ingane kade igana izolo ngiyikhweze phezu kwankosikazi wethonga othi-ke ngase ngithi umama kwathiwa hamba umlande othi ngithe mangimlandile umama wayesethi cha ngathanda indlela yakwaShembe noma intombi yakwaShembe kwathiwa uyilande leyo ngane esizoyibona okhuluma ngayo esiyagana kuqala esinesigcawu ngaphambi kwalokho khona egcekeni othi-ke sasesihamba njengoba sahamba silandelana othi-ke ngiboshelwe leli cala lokuthi ngaphambanisa ukukhuluma emsamo kwathi umuntu owaba nesigcawu kuqala ngamthatha ngamenza wokugcina kwathi lona okwenesigcawu sokugcina ngamenza unkosikazi omdala ekhaya ngoba ngithi uyintombi othi-ke ngiyacela ukuthi ningikhulumele nomkami afune imbuzi azongicelela intethelelo koba bathenga imbuzi ibe ntathu imbuzi ayocelela ngayo mina intethelelo kobaba nobabamkhulu imbuzi ayomukela ngaluxolo lami bese kuba imbuzi acelela ngayo mama intethelelo nembuzi yokugeza lomntwana wabantu esamthwesa ijoke ayengahlangene nalikhona imizi maNazaretha yakhiwe ngaphekwe isisekelo samanga ngoba abantu besebenzisa ubuqili ngegama likaShembe bese kusala ingane ehlupheka njengoba silapha amaNazaretha zofuna uShembe indlela kaShembe indlela yeqiniso indlela kaShembe ifundisa umuntu indlela eya ezulwini kodwa zonke izinto ezenziwa umuntu mangabe sekholwa eziphambene nomthetho kaShembe akuzona ezikaShembe ethi-ke lensizwa ngiyacela-ke ningithethelele nawe mkami ungithethelele ayesethandaza amaNazaretha kwabongwa kwaphunywa kwahamba walungisa lo makoti njengokucela komyeni wakhe lathethwa icala ezulwini umbuze engiwubuzayo lona wagana kini mzukwane ebikwe emsamo kwathiwani yena wabikwa noma uyagugu gugele egcekeni nje amathongo ayaxayo le ntombazane esiyaze yabambimbi lapha ekhaya yakwabani obaze sibikelwe ngayo egugela kuleli igceke yakabani zona lezi ngane oyizalayo kumkakho esafika lapha ekhaya wacaca wenza konke ngesikhathi esesina kwenzeka kanjani ukuthi ingane zakho iphume kanye nomkakho izogana naye ngoba kuneyingane namhlanje engalungelwa lutho noma zithi ziyaphi noma ishonaphi ishawa inkinga yodwa ngelango wakuzophuma ngalunina yosina noma eyogana ntambama ingane zakhishwe ekseni zafike zabuka isigcawu sikanina ezoma kusonga kusasa lwathi lungena udwendo likanina nezingane zasisegcekeni zamukelwa ngenkomo inye nembuzi inye ngonina wazo namhlanje ayilungelwa lutho ingane zami esigcawini esisodwa kanye nonina mzwane esina bese bayahamba abantu ethi umuntu ngiyahlupheka ingane zama ilungelwa lutho mzukwane uphuma uyogana kwenzeka kanjani ude ngezilo empepho lishiswe kabili ekseni nantambama kuzophuma wena uhamba nhluzwa ziyagana kanye nonini ingane pho lento esesiyenza amaNazaretha ivelaphi kuthiwa ngoba nakho unini uyaphelela aqale ekhishwa ingane kuphuthunwe ngalesikhathi nje isuka ingane eziphuma ihamba njalo izalukazi namakhehla zazi ukuthi igonqela umuntu oyedwa lapha ekhaya ozophuma eyocaciswa ntambama mase ikhishwa nalezi ingane ezibuya nini lona osuke sephuma eyogana suke sephuma nani ngoba phela ingane mayikhishwa yakomalumini abaphelekezeli
abahamba belapha yana eyofika imukelwe khona ngembuzi ngakusasa mase kwenziwe kwaphekwa bese benika uhlangothi abazobuya nalo malume bayo bese nalo lapha ezalwa khona ekuzoba ufakazi bothi cha njengoba ingane besihambisa ilahliwe kodwa uyise uzamukelo wayesebonga ngalomkhono ukuthi ubonga ukuthi nimkhulisela abantwana ziphambana nini inhlangothi kusazophuma uma wazo ntambama phambana nini sengathi uShembe ngasiza amaNazaretha kuhlupha isikhathi kodwa ngelinye ilanga lapha eThekwini kwahlupheka intombazane ifundela ukuba ummeli ayuthola umsebenzi ithi lengane uma ithi yahamba lapha efesa khona yayifika abantu abafikayo kuyona ibone bebamba amakhala bonke bebheka icathulo ngaphansi bebhekane uthi kodwa make kwahlala yona bonke babehlehla kusho lo sisi oyengaloni Nazaretha othi lo sisi wahamba kubantu ababonayo bakhomba lokhuyana sahlangana ngelinye ilanga sengimtshela ngathi dadewethu okuye ebuhleni ukhona obasiza ebuhleni ogama lakhe luShembe unyalo lwezulu othi lo sisi engangisiza yini mina bhuti njengoba sengahlupheka kangaka ama qualifications enginawo kufanele ngabe ngikude ngempilo kodwa akakwenzeka nguthola umsebenzi nakhona njengoba ngihleli lapha eSignema nje ngiphila ngokudayisa ingubo kodwa ngifundile wayesehamba lo sise ebuhleni uthi ke maye sengixoxela wafika wanikela onyazini lwezulu wathi baba nginenkinga ka1 no2 no3 la selithunyazi kuyena unayo iningane wathi lo dadewethu yebo ingane ikhona kodwa ayiphilanga ithi inkosi yamaNazaretha mzukwana lomntwana umbeletha yini eyenzeka kuwe akaze lo sisi akhumbula lutho uthi uShembe ngane yami lapho hamba khona uma ngaba abantu bevala imlomo bevala amakhala bathi bezwani kuwe uthi lo sisi bathi basuke bezwe iphunga lendle likhona iphunga elimnamathelayo umuntu elehlula lonke uhlobo lweziqhole ezikhona emhlabeni ngoba elinye liyagezeka kodwa leli lesila aligezeki uyabona lelothu waphikwa ubaba wakho usesweni sikama wakho alidingi roll on alidingi insipho alidingi umthandazi kodwa lidingi hisopi kaShembe bese kubuya kuzohlala phansi abazali bakho bekhuluma indaba yakho ngoba noShembe uyosikhipha isibusiso kodwa uma kini noma komalume bakho ungagezwanga ukuthi wena waphikwa uyihle emhlabeni wathi akakuzala ayikho into yokulungela ayikho noma uShembe ngayikhipha ibusiso ngeke inamathele obuhamba nesiqaleki sothi waphikwa umuntu okuzalayo uthi ke lo sisi yase echaza indaba ukuthi besuke bezwalela iphunga lendle ethi inkosi yamaNazaretha ngesikhathi mntanami ubeletha kwenzakalani othi lo sisi kangazi babuthi ngesikhathi ubeletha wahlinzwa noma wabeletha ngemvelo uthi ngabeletha ngemvelo uthi ngesikhathi umntwana umbeletha kwenzakalani lo sisi akakhumbuli ethi ke inkosi yamaNazaretha ngesikhathi ubeletha lo mntwana odokotela bekuphushisa bethi phusha kwathi mangabe umntwana kuwe esephumile sehle phansi kwase kwenzeka umshophi wena ngesikhathi ubeletha kanti uzothwayiletha at the same time uthi ngesikhathi ingane yami uthwayiletha ingane yakho yathi yaphendukela kwindle yadla yona yasiyashona uthi ubona unephunga lendle mntanami ingane yakhe inamathele kuwe yafidla indle yayiphume kuwena ubeletha kwakusho isilwane uShembe akekho futhi owayengamtshela lo yasisi leyo nkinga kodwa ngoba uShembe ubabona kude wayibona uShembe lento wayesemchazela wayesetha kanikele kanje ukuze elaphe ingane yakhe sengiyagcina lapha inkosi isempuza eyayizolo kufika umakoti lapha nje phezulu uyonikela lo makoti uzophinda bhajadiswe uma ngabe nikela uthi wathi mayeqeda ukunikela lo makoti wayesebona imalasi eyibona kahle eyayiqotha kumzimba wonke inezilonda emzimbeni eqeda ukunikela imalasi ke kayingene ethempelini kodwa uShembe ngoba uNkulunkulu
Uyakwazi uthi mayethethe icala lakini ngaleyo ndlela lithetha ngayo avezele wena wedwa leyo nto. Uthi mawuxoxela abanye abantu bekuphikise ngoba bengezile kube beze kuwe. Othi ke lo makoti esayibonile le malasi yayisimxaka lento uthisha ukuthini. Othi ke mayebuza kimi uthi mfowethu ngifisa ukwazi ukuthi ngenze njani. Selithe lami ngicela ukubuza kuwe ngoba ngafikelwa intshumayelo yendoda eyayinikele enkosini yamaNazaretha lapha esikhawini, eyayisihluphekile kakhulu, eyathi mayinikele othingweni iguqile phambi kothingo kwase kuqhamuka imalasi umvangeli lendoda lapha esontweni. Kwase kuqhamuka imalasi yaguqa ngapha yalala lapha eduze kwakhe yabeka idladla yayisibuka ushembe ithi inkosi yamaNazaretha, ha mvangeli yini lena eseduze kwakho? Uthi umvangeli imalasi uthi ushembe mntana mishaya yasiphazamisa thina boshembe. Imalasi ayidingeke eduze kwethu thina boshembe, ayishaye umvangeli ayikhiphe ayixoshe abuye ezenkosini ethi mayethu uyaguqa uyanikela iphinde ibuye le malasi athi ushembe mvangeli wenze njani? Athi baba ngikhiphile yazi yaphuma ngaphandle. Athi ushembe nganansi imvangeli sikhona. Athi uthi uyayishaya umvangeli, hayi ungayishayi. Athi ushembe ungayishaya imvangeli, hamba uyesitolo ufike uthenga isinkwa esimhlophe bese ufike edokodweni lakho uthatha iplate lelo dlela kulo uyigcobela ibhotela lemalasi la isezu4 bese uyiphakela idle ngoba ilambile. Wasukuma umvangeli uhamba uyacomplain ubheke esitolo. Izonikela kuthiwa ngiphakela izinje ngingasasi. Uyahamba mayefika esitolo athenga isinkwa abuye naso. Mayefika edokodweni angagcobi leli bhotela elisho ushembe ngoba wazi ukuthi uzophakela imalasi. Enze ngendlela yakhe. Ngithi amaNazaretha lana namhlanje siyiwo sikholelwa ukuthi ushembe uNkulunkulu mawusenkingeni wena. Mawungekho enkingweni ukhululekile akayena uNkulunkulu. Ushembe lona amaNazaretha uNkulunkulu ebusuku nasemini. Futhi ushembe unezulu, umprofeti akanalo izulu. Kodwa ushembe unezulu esiyakulo. Ithi ke le ndoda yathi mangabe isithathile lesinkwa nansi le malasi lapha phambi kwedokodo wayesesibeka phambi kwayo yasukuma yeza yafika yasihogela ayisibuyele emumva yangasidla. Lashona ilanga ngakusasa baphinda abantu kuyonikelwa enkosini. Yathi mayifika naye ibamba ulayini kuyagidwa lapha ubona ulayini awunawo ulayini ushembe kuyanikelwa yayisiya khona. Uma ifika ithi yaguqa nje baba yayiqhamuka futhi le malasi yayizona. Aphinda abuza ushembe, awu mvangeli wenze njani? Behlala la esikhawini lo mvangeli. Uthi mayethu uyachaza bese lithi uthingo engakaqedi bese lithi mana bese kukhuluma izwi lomuntu kuyona le malasi ithi hayi unamanga lo. Bese thi ushembe thula mvangeli nange kuphikisa. Bese yathula bese ithi le malasi baba lona uthe akaye esitolo angithengela isinkwa esimhlophe bese sigcoba afake eplate nadlela kulo bese nginikile ayisezu4. Ithi lo akakwenzanga lokho wenza okuthandwa nguye. Uthe mayefika esitolo athenga isinkwa esibrown. Yathi kangisidli isinkwa esibrown mina. Okwesibili uthaka ngifakele eplate nagcoba ibhotela. Akasigcobanga lesinkwa usibeke enhlabathini. Yathi ngiqala ngalomfana mina ukudelelwa lokungazalwa akaze ngidlele enhlabathini kodwa lo mfana ungiphakele enhlabathini angaze ngisidle. Wayesethi ushembe mvangeli wenze njani? Wayesethula. Wayesethula yayisithi inkosi mvangeli uyazi ukuthi ubani lo nokhulumayo akuyona imalasi lo ibonayo. Wathi lona cha baba yathi ukhokho wakho lona ozobi kusizi lokuhlupheka kwakhe. Njengoba uhlupheka nje ukhokho wakho wafa wafelendle wadliwa zimalasi. Ithi ukhokho wakho mntana makayanga ezulwini wathi mangabe uphuma umphefumulo waphuma kabe exanyazelwe imalasi imudla icubu negazi laliphuma kuye. Umphefumulo wakhokho wakho uphile eswini senja. Uthi kube kusafele nje aphuma ngene kwenye. Yasethi inkosi yamaNazaretha ngisize. Mawusubuyele ekhaya lapha esikhawini odlule izitolo uthenga iduku elimhlophe. Leli iduku libeke esangweni ungangeni nale ekhaya.
bese utshela izingane zakho ukuthi ayigadele emalasi yakamakhelwane. Uma eke yasuka ngelinye ilanga yafika yathoyilethela leli duku uthi ubokuthatha ukugoqe kahle lokho kuyobe kuphuma kwimalasi ufuna umhlambulula akuhlambululele kuyobe kukhokho wakhe yobe imkhipha leyo malasi uphila kuyo. Abakho bashona Uzowathenga ungena behleli mfowethu ungakathethi nelilodwa icala. Usujike nemNazaretha kawu4. Ubanyise. Waqala la kuthina usushila. Uzuthi sibambe indala thina asinyakazi thina sibambile. Waqala la sasinawe la. Usuze wayishintsha kawu4 eNazaretha. Kodwa emzini ozala kuwa akazi uthenga imbuzi. Uthi ukhumbula okhokho bakho. Uswako isikhona nje isikhumba esilenga odongweni kini ngawe. Ukukholwa kwakho kuyapi kanti? Ngaphela ukukholwa ongenamsebenzi kufile. Engani nanga ushembe nje sengiyagcina. Nalo unyazi lwezulu lenza into eziningi kabi. Lokho sibabazile namanje sibabaza lona. Luthenje luhleli. Lasithatha lasikhomba le kwaCeza banontanda bathakathi. La kwakuzalwa khona umzazela umnikazi wesibongo saMantungwa hayi kaMntungwa hayi oKhumalo. Lathi unyazi ushemba kazalwa kaKhumalo kodwa oNtungwa hayi oMntungwa. Kwasho unyazi ebuhleni. Lathi ngeke ngibezwe abantu bethu ushemba ungakaMntungwa cha singamantungwa ondonsa. Lasuku unyazi la ikhomba kwa lapha kwaCeza. Lafike labuza balikhombisa ukuthi umzazela wayakhela salibona la trenda luhlabisoyi latha kwakhe umuzi kaMzazela kwanontanda bathakathi. Labuya la ikhomba entabazwe laselibuya lasehlaba umkhosi lathi kangifuni kusale umuntu wayemmemeza untombela yonke imihlangano kuthiwa akuphume nezinedolo siyala kwasuka khona uNazaretha sahamba kwakuvale umthiyane nje wazwakhe ibongo. Kwathi vija la kuthiwe amen sibheke entabazwe vala uN3 imoto. Labuya unyazi leze ebuhleni lafika ebuhleni lalungisa lavusa isitezi senyanga yezulu njalo wena kinayikho indle yamkhulu wakho ayikho. Labuya unyazi lakha amaqhugwana amabili akhona nje ebuhleni ngeke sisho ukuthi ubani nobani kodwa lawa khana uyawazi mawuyonikela phakathi uyawabona. Lapho ukuthi makunezinto ezenziwayo zakashembu babangene khona bese yaphuma ke eseyemndenini esebuya kuleli yaqhugwana ewakhe ngotshani mina nawe kithi indlu yotshana ayikho sithi abukho utshani kodwa ezulwini noma sizoya kulokhuzana nje kuJanuary onyaka ozayo akwenzeki umhlangano uhlale lingakhiwanga iqhugwane lifulelwe noma ngelokhuzana ngebhuma ngoba limela utshani okube phela ayibalekile indlu yotshani ngabe iqhugwane lasentabeni selafulelwa ngamathali njengaleli lakho likhonke ngosimende eselahlala amabhara nalo nezinkukhu ezinyamaqanda. Wavela linamsebenzi wawugcina usiko nje. Bonala ngesivalo sakho siwashoka ngetsha unaki unaku subsidy lehlala wena. Lene ifoundation yegceka unandaba nayo. Siyaba notshani siphekepheke ngathi isiketi sikaMamhlongo ukuthe. Yabuya inkosi. Ithema ibuya inkosi yamaNazaretha. Kube iminyaka emibili emithathu bafowethu. Kwaba iminyaka emibili emithathu kanti ushembu ufuna impande zenzala abantu okuyiyona yamisa uNazaretha ukuthi intombi yabanenhlanhla yabona imbali yazala uBhombela emagcekeni akashembe kambe yaba naso yini isicawu. Kufuna ushembe efuna impande ezalapha bevela khona ukuthi mhlambe kungenzeka izingane zakithi ngoba phela yena unyazi luNkulunkulu kodwa khona abayidingayo lento abangabomndeni abangeke futhi bebonkulunkulu bona ngoba bazelwe zingane zakwaShembe ezidingayo usiko lakubo njengoThixo ubaba kubo bonke amantungwa kumele abakhombise indlela. Wazehlisa kwesobuThixo uNkulunkulu wathatha isithunzi sokuba indoda yomusi. Wafuna indaba kababa mkhulu ukuthi umama ozala ubaba mkhulu lapha ekhaliphi ibhokisi lakhe lomshado ngoba bonke nanka yakhonjwa.
yesithumela bahamba abantu beyalena emahlubini kwafika kwaxoxa nengonyama yamahlubi kwakhishwa izinto ezayisele ngoba kuthiwa ngalesi sikhathi amadoda okhokho bethi imvama babengaloboli babethuma abantu besecosha amatshe nje mayewela umfula eyolobola lapha phesha isithupha afika ginqa wona egcekeni athi nazi inkomo zakho mnumzane nginika ingane agana umuntu ngalendlo waganiselwa ngakanti wagcina nje ethembise ngamatshe ithembiso zongo yakalobolile. Lokusithi singabala ikhaya kanti ukhokho wakithi uzalwa umfana naye ubiza isibongo sakomalume bakhe. Jase yakhipha inkosi yamaNazaretha sasisebuhleni sasikhona la ngena udwendwe nalibona abanye benu banalo ngisho ko TikTok udwendwe lukaMahadebe ozala ubhombela wena olikakhokho wakho liphi ibhokisi lapha enihleli khona kakhokhokazi wakho lomshado liphi ngaphela ibhokisi lomshado alipheli liyavuswa noma selifile maningi amazwi uNkulunkulu abusise nekuzwile amen.